Okhulumayo nguSibongile. Lana sizobe senza ama-combinations. Kule video endlule sithole ukuthi mangakhi amathuba ukuthi abantu bahlale ezihlalweni ezithathu. Lesi isihlalo sokuqala, sesibili, sesithathu. Sithe esihlalweni sokuqala singabeka abantu abahlanu, esibili abane, bese kulesi sesithathu sibeke abathathu. Uma sesibabekile phansi besizobona amathuba. Sihlanganise lo 5 engizomphinda ngo-4 ngimphinde ngo-3. Lokho kufana naloku. U-5 ngizomphinda ngo-4, ngiphinde ngo-3, ngiphinde ngo-2, ngiphinde ngo-1. Ongaphansi kuka-2 engizomphinda ngo-1. Le isinika u-5 ka-factorial kanye no-2 no-factorial. Uyini umehluko? Kufana naloku. U-5 lo ka-factorial ono-5 engisusa u-3 ka-factorial. Okubalulekile ngukuthi senza njani lokhu. Ku-video endlule sithe la sasebenzisa u-N, P, K i-formula yethu. Ngizoyibhala nje kafihlane. Sebenzise u-N, P kanye no-K. Leyo bekuyi-formula yethu. Isinikeze lempendulo lena. Nikeze u-N we-factorial no-N engizosisa u-K we-factorial. Lana ngithole nzima ukuthi ngigcine emqondweni lo engithe ngakuyenza kule video endlule. Ngivele ngathatha lokhu okuphezulu. Labantu bami ngizothi ngu-A, B, C, D, E. Bamele lokhu. Ngizokubhala nje kafishane kuze ngikwazi ukubahlukanisa kahle. Ngizobabhala kanjena: A, B, C, D kanye no-E. Uma sifuna ukubala kanjena, u-A, u-B, no-C kuhlukile ku-A, no-C, no-B kanye no-B, no-A, no-C futhi no-B, no-C, no-A. Kule video le endlule sibale kabili. Lokhu kubalulekile ngoba abantu abahleli ezihlalweni bangaguqula uhlelo lokuhlala. Lana sifuna ukwazi izindlela ezinhlanu ukuthi abantu bangahlala kanjani. Manje sifuna ukubala zonke izimo lapho bonke abantu bahleli ukuthi yibaphi na. Umbuzo ngukuthi
sizokhetha abantu baphi kulaba abahlanu. Nginganididi ngoba kuningi engikukhulumile. Lana asinandaba ukuthi kuhleli nangu nini. Sifuna ukwazi, singasebenzisa lena ifomula ukuthi sikwazi. Ngizoyibhala nje kafishane ifomula yethu esizoyisebenzisa. Ukwazi ukuthi kulabantu laba abahlanu, ngibaphi kulokhu engikubhalile abazokwazi ukuthi bahlale. Manje la sikhiqize ifomula esingayisebenzisa. Le ezoyenza ukuthi kube lula ukuthi sibone ukuthi abantu bahleli kanjani. Sibala u-A, B, C lana no-A, C, B la kanye naloko kunye bese ngizogcwalisa ngalo C, A, B kanye nalo C, B, A. Sibala lokhu kuyafana kithi kulaba abantu abathathu, kulabo abayisithupha ngizodivayida. Manje mangakhi amathuba ukuthi kuyohlala baphi abantu? Isihlalo sokuqala ufaka u-3, sesibili ufaka u-2 bese kulesi sisalayo kusala umuntu owodwa ofake yena. Sina 3 factorial is equals to 6 nalaphayana. La sizothi u-3 njengoba nibona no-2 no-1. Lena iyadida, ngiyathemba ukuthi angeke nidideke ukuthi sine-3 factorial kanye ne-6. Nikhumbule sibala zonke izindlela ukuthi abantu bangahlala kanjani. Lena inombolo i-factorial. Manje inombolo abantu singabeka kanjena. Singasebenzisa lena ifomula elandelayo engizoyibhala. La singathi sizozama ukuthi sisebenzise konke lokhu engikukhombile. Ifomula lethu yile elandelayo. Singathi 5 ono-C no-3 lo-5 umele abantu bese lo-3 umele izihlalo. La ngizoqhubeka ngithi u-5 wethu ono-P kanye no-3 ngaphansi kuka-3. Sombhala kafushane u-3 wethu nango-ke factorial. Ngiyathemba ukuthi niyabona. Ngizozama ukuthi ngenze ezinye izibonelo ukuze nibone kahle futhi nichaziseleke kahle. Uma lana sithi o-N ono-C kanye no-R is equals to lo N ono-P kanye no-R ngaphansi kwa-R ka-factorial. Sizodivayida ngale ndlela.
Uma sibuyela kule formula lena phezulu besino K, kodwa lana ngaphansi sino R. Lana sizokwenza kanjena, sizothi n ka-factorial ongaphansi kuka n engizosusa R ka-factorial bese ngiba no-R futhi ka-factorial. Singayibhala ngale ndlela le. Lo n C R is equals to n ongaphansi kuka R. Lena ibizwa ukuthi binomial iyavela kwamanye amavidiyo. Impendulo yethu ngu n ka-factorial ongaphansi kuka R ka-factorial ono n engizosusa u-R. Kubalulekile ukwazi konke lokhu ukuthi kubuya kuphi. Nayi le engiyimbonayo engenza khona umugqa elesiyitholile uma sisebenzisa iformula yethu le ngaphansi. Lana ke sizoqhubeka sithi sisagxile ukutheni sizokhetha kuphi na ukuze abantu abathathu bahlale. Kulaba abahlanu abantu bethu. Lana ngizothi u-5 ka-factorial kanye no-3 ka-factorial ono-5 engizosusa 3 ka-factorial. Lena ikanjena bese sizoba no-6 la ngaphansi ono-2 engizomphinda ngo-2. Le zizokhanselana le ngaphansi le kusema-bracketini kanye naloko okuphezulu. Bese la ngizosala no-5 engizomphinda ngo-4, khohlwa ukubhala u-4 wami la, ngizomphinda ngo-3 futhi ongaphansi kuka-6. La ngizoba no-5 wami engizomphinda ngo-12. Lo-4 wami ngizomultiplya ngo-3 bese ngizothola u-5 engizomphinda ngo-12 ongaphansi kuka-6. 5 wami engizomphinda ngo-12 ngizothola u-60 ongaphansi kuka-6 ozonginika u-10 impendulo yami ekugcineni. Nayi impendulo engiyitholile ngu-10. Ngiyabonga.